Sanibonani nguphinda kuwuBlack Nyakani Lomboso njengamanje kubuye la yena ke cebisa intombi mqamela amehla akabanye zobaqamela imali ethi wazi yendongo zakwethu ngabe usuku lalo lokuqala ngicela ukuthi press subscribe phinde share phinde comment okukhulu nakho konke uma subscribe ayikho imali ehamba kodwa so senzele ukuthi kube wena oqala uthola notification make sikufaka la ivideo ehamba phambili ngenza ukuthi indabamkhulu lapha na ingoDlubheke njengoba uDlubheke sefuna ukudlabela ndeke uDlubheke bafethu sefuna ukuphuma esandleni indlela asenza ngayo manje akusewona indlela e-right yabona nje uthi baqale phansi abaculi bayapromote kulo nyaka ingoma ayibonwa kubo uzokhumbula-ke ukuthi uDlubheke njengamanje ubhizi udlana nendaba kaKhuzani laphana ubhizi ugxeka uKhuzani abaculi ababili uMthandeni noKhuzani kodwa-ke ugxile laphana kuDlubheke kulapha kuKhuzani wasethi-ke heyi mina ngiyiboni ngilwa noThibela thina heyi ngimi nje ngeke ngilungulwa noThibela impama engadilika lapha umshubu wasephosta madoda umfoka Khuzwayo laphana wasethi siyabonga umsakazo omkhulu uKhozi FM ngokuvula ama-interview uhlela usigiya ngengoma le nto isilimaze kakhulu kuMaskandi ngokubikho ama-interview uma umculo ekhiphile luyalekelela kakhulu uKhozi FM ukusabalalisa igama lomculo nomsebenzi wakhe sethembe nakwabanye kuyeza uzokhumbula laphana ukuthi-ke abaculi laba ngenzeka ukuthi ingxenye yepromotion, ingxenye yeyinkulumo ezakhayo, ingxenye yokuphusha. Kodwa-ke khona amazwi laphana asho uDlubheke ukuthi abaculi laba abasenayo ingoma kodwa-ke sekulokhu ngibencezwa nje igama labo. Abalandeli baKhuzani-ke njengoba uhleli wazi ukuthi abakaze bayithatha into yayijoke noma wadlalwa nje kuyona kuhleli ku-serious kodwa-ke babe sebeyithathela phezulu laphana ngokuthulisana imiyezi utheni heyi ningayiqali niyilandele indaba kaDlubheke noKhuzani ngoba-ke ijule kakhulu kanti futhi ingene nasemndenini laphana okungeke kuze kube mnandi uma ngathiwa siyaqala yanambithisiswa ukuthi kungayindaba ekanjani. Engane zakwethu ishubile indaba inkulu kodwa-ke ayinakewe ngoba asifuni ukukhuluma ngeqiniso la ekhaya. uKhuzani uphendula laphana wathi heyi mina noma ngathiwa ngiyozingela mina ngizofike ngibe inkosi yokuzingela ngobani yonke into enami mangiyenza ngiyayenzisisa. Uqinisile-ke laphana ngoba uKhuzani hleli isikhala ngokuthi noma egida hhayi wenza ngenye indlela yena hhayi impela uyayenzisisa uyagxila entweni ayenza ngale ndlela le yokuthi nawe noma ubuyi-understand kodwa hhayi uyoze umbheke uyile ngane nje kwakuthiwa iphaphile noma ufuna attention ngaleyo ndlela-ke uyayenzisisa into futhi uma eyenzile impela kumele uyibheke ngoba heyi kuba nzima amaphosta aDlubheke ingane zakwethu hhayi impela hhayi abantu bathembe okuyena ngoba-ke uyithathile i-attention yabaculi. Uzokhumbula ukuthi wathi uKhuzani ekhiphile ngakusasa wathi heyi inkosi yamagama vele uthatha wonke uDisemba madoda akagxilanga kakhulu kuyigcokama kodwa-ke ugxile laphana kuKhuzani nokubhinqa-ke uKhuzani ziningi iy'thombe ey'sabalele laphana-ke zakhe-ke uDlubheke naye-ke uKhuzani besho ukuthi ekudala kukhulunywa ngendaba yabo kodwa uzokhumbula ukuthi bake bahlangana kwakuhlangenwe angisazi noma kuyi-East ne-West noma babuye bahlangana sekuhlanganyelwa igcokama kodwa kwaqala kwayi-East ne-West kwabuya season 2 njengoba uDlubheke wathi siyaxokiza ubuyela ngala uMthandeni wafike wambhoka naye ngomlabalaba kodwa-ke uKhuzani utheni heyi lo uDlubheke uthi heyi mina kukhona ongangibuza ingoma enginehlula ngayo hhayi wena phela uphila kimi wena ucoshela kimi ucoshela la kimi wasantuza la uthi uzama ingqongqo ngalenyula yakho yesilingo wehluleka kwacaca ukuthi uzama ukudla amandla ami. Ngiyakwazi wena uma ukhetha ingoma unolaka kabi ungazikhunga nokuzikhunga ulwela nje ukuthi usiphoqe ngenkani usincome lesitibhili sakho hawu bafethu osiculile uDlubheke ubiza ingoma i-album kaKhuzani ngesitibhili heyi madoda uyogcina ngakho nje ukukhohlisa labo sinayo bagwazela ngo-350 isibonelo sokuthi bekuncome la kwa-Facebook nezwi lishile manje usobhongolozisa wentibane Nkunzani uma uthi uyacula kuyonisiza nje impela ukuthi ubuyele kuma-promotion ngoba ngale kwalokho ingoma iyenqaba impela cha angivumi.
So khumbula ukuthi uKhuzani kade angapromote laphana. uKhuzani kade edayisa ama-CD angayapromotheli. Umuntu okade ehambela abaculi iy'ndawo abalandeli abakhathalela. Futhi iy'ndawo ey'mbili nakhona. KwaMaye kuphinde kuzoba yilaphana e-workshop eThekwini. Lapha eThekwini yabo. So bekuyena uMthandeni laphana. Kodwa-ke kuyacaca ngokuthoba njalo njengoba omunye umbhengese sihamba ama-promotion esewavula kangaka. Hhayi zimshayile. Khona impela abalandeli baKhuzani kulokhu. Ngiyaqala ukubabona benolaka ngale ndlela. Ayikho ingoma babambe ngisho amandla siphe noluve. uKhuzani wadonsa. Uzokhumbula ukuthi into edala ukuthi adonse amandla aluve noSipheni ingoba uLuve useke wakhombisa ukuthi ingoma yakhe uyakwazi ukuyikhiphela kanti futhi ngalewo dlame ingoma yakhe nje imnandi yabo. So abantu uKhuzani uma ngimbheka noma uma ngilandela umlando wakhe akazwani nomuntu ozoba ngaphe kwakhe kuyena. Hawu ngakhohlwa indaba kaFalabo laphana. uFalabo uthe hheyi madoda sesingakhuluma nje kodwa igcokama liculile-ke kulokhu yabo. Uzokhumbula ukuthi uFalabo into edala ukuthi kumakeke lokhu ingoba ushayela uKhuzani isiginci. Kodwa kungani ebese ephinde encoma futhi umsebenzi kaMthandeni okuyimbanga kaKhuzani. uDlubheke lo uBahubhe wathi thatha isayidi mngani wami ngoba echaza ukuthi umuntu akathatha isayidi kungathi uhleli nalo ukwazi ukuhlala nalo futhi yabo. Ngendlela yokuthi isitha sakho sazi ungagcini nje kuwukuthi umngani wami uma ngabe ezwana nesitha sami futhi kulula ukuthi mina ngidayiseke ngoba umngani wami uzwana nesitha sami. Isitha sami masingathi akenze ukuthi kuyoba lula na. Angakho wathi uBahubhe ethatha isayidi. Ey'ngane zakwethu kushubile bafethu. Kanti-ke la uyadedela nawe uFalabo mhla ka-18 Disemba. Uthi hheyi sinamuva liyabuwa. Hhayi-ke yena ikhona ingoma ekhona laphana. Ingoma ishalazi kakhulu kuFalabo. Kodwa-ke ey'ngane zakwethu mina ngithanda ukuthi ngihoshe iy'nyawo la. Wena uma unodaba ofisa ukuthi luxoxe noma udaba ofisa usidiskase kulama-topic engiwakhele phezulu, phika i-topic isihlangane lapha kwi-comment section bese ngiyahlakazela yona ngoba njengoba injalo ngane zakwethu. Kuphi nakuphi ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, uphinde ucommente ukukhuluma nakho konke. Subscribe ayikho imali kuhamba kodwa usukwenzela ukuthi ube wena oqala uthole notification noma sifake live video hamba phambili. Ungakhohlwa ukungilandela ey'nkundleni zokuxhumana ngabe ku-Facebook, uTwitter, Instagram uphinde kuzoba uTikTok. Yena-ke uMathinta acebisa ukuthi @Mathinta acebisa noma uthi @GuluvaTV. Uzothola mina kuyo yonke leyo ndawo. Uma-ke ufuna sikuvezele umsebenzi wakho just email us thuthukaNdlovu01@gmail.com. Ilapho khona-ke uzongithola khona noma uthi laphana WhatsApp wami 079 841 4163 079 841 4163. Mina ngiyaqopha lezo.